Namanje ey'nkundleni zokuxhumana bagxeka uZahara wazoshada okwesibili. Abaningi ey'nkundleni zokuxhumana ukuziphatha-ke kwesihlabani somculo uZahara oveze ukuthi-ke ukwamukela isicelo sokushada kunjiniyela umphoxaba noma-ke bantinyelela umculo ekhasini lakhe bethi kukhombisa-ke noma-ke kukhombisa ukugxeka kwesimilo uma kuwumfazi ogana kaningi into-ke enganambitheki neyihlazo. Uzokhumbula ukuthi ngo-2017 uZahara wahlukanisa umshado wakhe weminyaka emihlanu nomsakazi-ke womhlobo wenene u-Amaza Mtshanga. Kwathi ngo-2019 wahlukanisa ubudlelwane bakhe no-Ivan Sbiya owayemthembisa umshado. Kubukeka sengathi noma-ke kubukeka kungamkhathaza ukugxekwa kuZahara ngoba-ke usanda kuveza ukuthi amalungiselelo aphezulu uzowenza-ke noma-ke uzokwenza umshado wesiZulu nowesilungu endaweni-ke yimfihlo nesoka lakhe-ke uXaba. Fisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nabantu bayaphawula-ke nangokuGugu uthi-ke beze-ke benganami nje bahlanganaphi or abanazo zabo iy'ndaba. Nange omunye uthi-ke congratulations Zahara, wish you all the best. Nangomunye uthi-ke abameke azishadele nenjinga ngoba-ke bahlulekile ukumsiza ngemali ngenkathi-ke edlelwe yonke into.